Bramabas, ngiyakubona Brian ujabuleni. Ngicela ungitshele injabulo yakho i-team yakhe iwinile 1-0 iqualifyile for ku final. Hey bhuti mina lento yenziwe ePirates angisayazi mina. iPirates kumele isicabangele sinabantwana abancane. Yes. Wazi ukujabula kwethu nenyama inhliziyo. Wazi umuntu uyafa ngokujabula kumele emsipha le. iPirates ayiyethi sizinga lele yenza ngalo. Okay. Siobaba sinezingane. Asifuni ukujabula waya. Siyafuna ukukwata njengasekuqaleni mayisuka sadliwa kabili, sakwata. Brian, njengoba sewujabule so uwine ku semi-final, usaya ku final. Kusasa iMarumo Gallants ne Golden Arrows. Le one yayi uhlangana nayo ku final. Ngale njabulelo nayo akungitshela usine yini lokwenzeka ku final. But final akusinto engayisho ukuthi kwenzakalani. Niyoyibonela nina. Sihambe ama-final amaningi sisha ama-sold out isihamba sibuye. Asikazi sahamba singabuyi. Kukanye le yenukuzana lesadliwa iChiefs. Ileyo kuphela. Bayasikweleta ke lapha. Nakhona bawini sobani uShembe, uNyazi leZulu asimkhotamele. Shembo ingwe. Kuba kusuhuyi bengeke ngisho bayinuke ngisho nenkomisha yodwa. Okay. Bramabas, ngibonge isikhathi sakho Brian. Let's hope lokho kushoko vele kuyoba njalo iPirates uyiphakamisa le cup ku final. Thank you very much. Futhi kube ithekwa ngilisabi ne. Kube kuthiwa ngisekhaya. eGauteng la ngakhulela khona la inkaba yami yasukela khona from the beginning kube namhlanje angilali ngiyacelebrate ngale wina namhlanje kodwa itheku ngiyalisaba sengiyophuzela la ngiqashe khona kodwa mangabe khona iswimming pool ngiyosima kuze kuse uMabasu uMbulaza uMtungwa ngiyankolota la ngiqashe khona ukubona lokho before iRichards Bay yonke le nangu baba uShembe angeke sababusisa abanaba abalandeli namhlanje kusho ukuthi kusulekile abanaba abalandeli wobhuti mina ngizokutshela something kancane bhuti kancane nje okay kancane before kancane interview yami sase on wobhuti ngizonitshela something amakhapi ne angeke baphusha amateam amancane ubani ozoyi mangabe iswalu elukuzana ePeter Mukaba yobuka iRichards Bay noma olumo Galaxy or iGolden Arrows angihlanyi mina ngeke ngise ngiyobhuka ngiphukele la amanyala la wabona iPirates njengoba say on isold out ngeyi6 amatikiti ayophela wonke bobhuti sicela niwathenge kusasa nibhuke sabuke yabiza la yakukhuleka angeke kuyabiza thank you very much for your time okay ayizishele siyohlangana nge22 eOrlando Stadium nalabo bhuti sihlezi sisonke amen